Akavumanga. Hlabelela, hlabelela. Unyawo lwami, unyawo lwami lushalaze. Akavumanga, akavuma. Unyawo lwami lushalaze. Unyawo akavumanga. Jesus, akavumanga, akavumanga, akavuma, akavumanga, akavumanga. Unyawo akavumanga. Akavumanga. Jesus Christ. Owenzileyo, kanye nomhlaba. Hallelujah. Ukumalusi. Owenzileyo, owenzileyo, owenzileyo izulu, owenzileyo izulu, owenzileyo izulu. Akatana Masia. Owenzileyo izulu. Akatana Masikana Masia. Owenzile izulu nomhlaba. Akatana Masia. Akavumanga. Awata waJesu. Akavumanga. Nonyawo lwami lushalala. Eshela uJesu izandla. Thank you, Jesus. Vula umlomo wakho. Hallelujah. Ithi uyingcwele. Yes, Jesus. Ithi uphakeme. Yes, oh. Ithi ulungile. Akekho njengaye. Shaya izandla zakho. Jesus. Jesus Christ. Ukhathala Masiya. Ukhathala Masikhathala. Thank you, Jesus. Hlala phansi. Ilamaya tamokosina. Librando kozaya samata. Utamakedela Masiya. Ulahala mayasa. Utakasila mayaseya. Ukhathala Masiya lama. Ilamaya semotaya. Ikadaya man. Ilimando sekenda poria pra. Kumbrazeta Mariamu seya. Ulungile uNkulunkulu, akekho uThixo njengawe. Kulabo Thixo abakhona akekho njengawe. Amazulu nomhlaba akhothama kuwena. Yonke imvelo ithi uyinkosi ngoba unguNkulunkulu. Akukho lutho lwabakhona wena Nkosi ungekho. Sikunikeza udumo, amandla nobukhosi nenkazimulo. Sithi sibongo zikufanele. Kuba bonke oThixo akekho njengawe. Buka ngoba ingceba zakho zimi ngunaphakade. Baba, siyakuphakamisa ekuseni, sithi ungcwele. Sithi igama lakho lifanele ukuphakanyiswa. uNkulunkulu ongcwele, siyabonga ezulwini nasemhlabeni. Akekho uNkulunkulu okhothanyelwa njengegama lakho. Higadala masayanda. Ezonke idala zikhothama egameni zakho. NoSathane wayengelosi wahluleka wezemhlabeni, naye ukhothama egameni lakho. Ngoba likho elinye igama elinikezwe kubantu abangasinda ngalo ngaphandle kwegama lakho. Linikeziwe amandla negunya ne-authority okuyala imibuso yonke yobumnyama. Ngiyala izifo namadimoni nenhlupheko uSathane ayi-operate ngayo ebandleni ukuze athumbe ibandla. Ngiyala umbuso wesitha awethembile uSathane ebandleni. Ngiyawayala amadimoni namhlanje ngegama likaJesu, aninamandla. Ngegama likaJesu aninalungelo. Ngegama likaJesu alina-authority. Ngegama likaJesu nehluliwe. Edaya simala maya wikhadolia masiya ikadala masanda adeka suya maya ebada sikamandeya mabgathaisi malanda we atosia maria odamata isikhaya. Ehena Thixo, siyathandaza, sithandaza kuwena ngoba uyasizwa, akekho ongasizwa ngaphandle kwakho. Nkulunkulu, sithandaza kuwena ngoba sishiye konke seza kuwena. Iviki lonke liqalile, isitha besigadla, namhlanje gadla thina, sigadla embusweni obumnyama. Siyagadla ngegama likaJesu, siyagadla ngegama likaJesu, siyagadla ngegama likaJesu. Agadlile amadimoni, ewushayile uSathane, kodwa namhlanje sikhothama egameni edlula amakhaya. Hawu, wemlilo dlayo, wemlilo qothulayo, siyathandaza.